Wengane zakwethu ake nginibingelele ngiphinde ngamukele ke ekhasini lami namuhla. Mangabe uyaqala ukufika ngicela uziqiniseke ukuthi uyawucofa ke lapha ke usubscribe button khona uzoyithola zonke zishisa bhe. Namuhla ke ngiphethe udaba oluthi undunankulu kaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi ukhiphe umbiko ukuthi iSilo uMisuzulu kaZwelithini siyalashwa esibhedlela eSwatini ngemuva kokuhlatshwa ukugula okungaqondakali. Kuthiwa ke isizathu esenze iSilo kuba sikhethe ukuba siyolashwa ngale kwelaseSwatini sishiye lapha kwelakithi ingoba ke ingonyama nendlovukazi okungabazali bayo bahlatshwa ukugula balashwa kuleli kepha ke bangasinda. Amafuphi ke okanye amafishane ke ngana wethu iSilo kusolakala ukuthi kungenzeka ukuthi ke siphoyiziniwe okanye ke sidliswe ushevu ngoba induna yaso enkulu nayo kukholakala ukuthi idlulile emhlabeni kuwo lamalanga esiphuma kuona xaleni kwayo lunyanga. Kukholakala ukuthi ke sidliswe ushevu naso ke iSilo sibe nokwesaba nokusola ukuthi kungenzeka ukuthi ke basidlise ushevu. Udaba ke lokungaphili ke kweSilo sivezwe uPrince Mangosuthu Buthelezi kulo lesihlanu esiphuma kulona kepha ke iSilo sihlabe sayichitha sayiphika ke evezwe uPrince Mangosuthu Buthelezi sathi sona asiguli asikwazi konke lokhu okushiwo uPrince Mangosuthu Buthelezi. Wengane zakwethu ngizobuya nodaba mangabe seliphelele.